Greetings once again, saints, in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Please don't forget to like, share and comment on this channel. Kulesiqeshana esisibhekile sithola inceke kaNkulunkulu ubaba uBishop Thwala esikhuthaza singabantu ukuthi let's learn not depend a lot kubantu, nokuthi sifunde ukuzimela noma isimo sempilo singabanzima kanganani, noma isimo sempilo sikanyukela kanganani. Don't give up. Iqiniso nje limsulwa lithi abantu bayakhathala, ungabi umthwalo kubantu. Thank you and stay blessed. Bazalwane, sabelani ngiyanibiza abazalwane. Lo mhlaba lo akusasilo wayizolo. Musukuhamba ngengqondo yayizolo. Lo mhlaba lo esikuwo manje ulwa izimpi ongazazi nabantu ongabazi, ongazi ukuthi wabenzani, ongazi ukuthi bakubangisani, ongazi ukuthi wabathathelani. Lo mhlaba lo izitha zakhe ezinkulu kulomhlaba akusibona abantu abakude nawe. Izitha zakhe ezinkulu zalomhlaba yilabo wabalekelela, yilabo wabasiza, yilabo owawukhona ngesikhathi kungenamuntu okanye nawe. Ngakho ke ungasacabanga ukuthi impi yakho isuke ekudeni. Izimpi zakhe eziningi namhlanje zisuka eduzane. Yingakho ke ngithi kuwe bonke abanqoba into ezinkulu bafunda imfihlo yokwenza njani bazalwane yokufukamela. Akitsibi kinga ufukamela kaSpeed, kodwa ukufukamela. Ukufukamela in example inkukhu, isikhukhukazi sihleli phezulu kwamaqanda. Ya lo uanamela. Ualamela. Kufanele ke kulonyaka ungathi uyaalamela. Kuzokusiza ukuthi wenze njani kulonyaka? Alamela. Ungavumi nje into isathi ivele ngekhanda so uyayimemezela. Lo mhlaba lo abathakathi bakhona basahlala emahlathini. Abathakathi banamhlanje basahlala emgedeni. Abathakathi banamhlanje bahamba emamall, abathakathi basemamall bahlala kanye nathi, baphila kanye nathi. Into zakho kulonyaka ungasheshe uyimemezele. Hayibo angidlali. Ungayimemezeli nasesontweni nakwabakholwayo. Ngoba kule insuku sisonta nabantu abangakholwa kodwa bayasonta. Ngesizulu kuthiwa ungayikhulumeli leziko. Nina intombi nje engathi umuntu esathi kuwena ungathi kulonyaka ngizokulobola, uthi wena thungisani. Ngeke ufike lo mshado. Abantu banamhlanje mawuthola abantu abathi bazokufukula, mawuthola abantu engathi bazokulekelela, kade bekubona usokola bengakulekeleli. Mabebona ngathi engathi bazokulekelela, kade bekubona usokola bengakulekeleli. Mabebona ngathi lo muntu omthole manje uzokulekelela, bayeka wena baye kulomuntu bayomtshela zonke izinto zezolo lakho ukuze ezokuyekela, ngoba kulomhlaba khona abantu abakufuna kule level. Bakufuna nathi kule level, bakuthanda na umela. Balokhu bekunika ama-50 rand, bekunika ama-100 rand, bese behambe bethi ema-boardroom uphila ngami lo, udla mina lo. Khona abantu kulomhlaba abakufuna kule level, kodwa ngizothi kule gathering, arise beyond every limitation. Into ezokuphakamisa ukufunda ukwenza njani, fukamela. The last one, then I start teaching. Ngicela ukuthi kumakhelwane, in all you do, please don't give up. Uzoba umthwalo kabani?
Angisebenza khona bayangihlukumeza kakarela. Uzoba umthwalo kabani. Abathwalana abantu. Kwala beshile emncwabeni bathi bantwana bakabhuti sinani noma yinini sinani. NgoJanuary nawuthi uyabafonela ukuthi izikolo ziyavula abasatholakala. Akuvumelekile nje ukuthi kulesikhathi kube khona umuntu omthwalo womunye umuntu. Don't give up. Ungayekeli. Lento encane oyizamayo ungayekeli izothela izithelo izwa ngami. Nangu uBishop uyanitshela ukuthi saqala kunjani namhlanje. Kunjani namhlanje? Phinda umncengo makhane musukuyeka. Uzoba umthwalo kabani? Abantu abafuna ukuhamba nomuntu oseyinkingeni isikhathi eside. Noma ungaba sesibhedlela bese ngomsombuluko bese ngolesibili ngolesithathu na ungasindi babuza abanye kuya njani lesibhedlela. Abantu abafuna ukuathendana nawe isikhathi eside. Abantu bafuna ngathi ungasheshe uphume kule nkinga obhekene nayo. Uzoba umthwalo kabani? Uzoba umthwalo kabani? Ngoba la isontweni asizelanga ukuzokuthwala. iBhayibheli does not assign us to carry you. Ephesians 6 says thwalisanani imithwalo. Uzosinda ngeke sikwazi ukuthwala uyisidudle esingaka, ngeke sikwazi ukuthwala indoda ende kangaka kuthiwe soyithwala. Cha, thina sithwalisana ini bazi.